Uphuza ihenisi lo mfana lo, ihenisi ayidlali. Nami ngakhala 3 days zonke eThekwini, ngidla ihenisi eThekwini ngomavava nogay. Ihenisi lekhalisa lo mfana, akho thando nje la, ukhaliswa ihenisi. Shutha kuyideshanga, akufaki sama-ice, kwayikhuka, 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 sekuyokhala emgwaqeni umfana wakhe lo munye umfana kangaka, guqa ngamadolo. Kathi ihenisi njani, Nkulunkulu wami? Kodwa bhuti, ngeke bhuti, angikho. Angicabangi ihenisi, 3 days ngilila ngathi ngifelwe. Ihenisi le ayidlali, angithi yakudoba, iyashelela, ilokhu isideshile nje, ishelele, ishelele. Hhayi, lapho kuthi uyasukuma khona, qhuma isililo, qhuma isililo. Ngakhala 3 days, 3 days ngikhala, ngingazi ngikhalelani. Ihenisi lo, ihenisi nje le. Noma nce nawe uyakhala bothi badeshe bonke laba bantu. Hayi bhuti, ngowakho bhuti, ayi ngeke. Ngiyobana uyoba khona bhuti, ngisho egodini bhuti, ngowakho. Inkani yakho. Ayi, ayi ngeke bhuti, ayi. Ayi, gcokama. Ayi, ngowakho bhuti.